ayithandi sense leyo. Kade ngizonoma Mvelase eshuthi abafana bebemquestiona ngaleli verse. But mina namhlanje ngine nesibindi ukuthi ngizothi ngizokhomba noma yiphi indaba namuhla ngithi siyafunyanisa. Ya noma yiphi indaba sindawonye emthandazweni sindawonye. Sizokhomba noma isiphi isimo namhlanje. Sithi asimukulele sibosekolwane. Ukubona amandla Yangilelela nonke bazalwane egameni likaJesu Kristu. Ngiyelele umama Mvelase omama bami bonke. Intombi insizwa noSunday school egameni likaJesu. Ngaphambi kokuba bazalwane ngizofunda ivesi le. But ngifuna siqale ngokubonga uNkulunkulu bazalwane. Noma uNkulunkulu usenzele izinto ezinhle kakhulu. Amen. Yayesiyeke futhi ukubonga. Amen. Njengoba sisemthandazweni kuningi asekwenzile. Ngazi mina ngifuna ukusho izinto uNkulunkulu anenzela zona. But unfortunately khona ngabonile uNkulunkulu ebabusisa khona-ke banesho lokuthi ngabonile. Nonjabulo yima ngenyawo sisi. Yona ngizobusisa imonto lesithathu lesonto ngibusisa imonto.
ezinye izinto ezisazokwenzeka. Amen. Lapho ngisho ngesibili. Mhlawumbe masiqeda la ngizonikeza ithuba mhlawumbe ukangisheshe ngakhele. Because kufanele sicele uNkulunkulu singakhona. Amen. Mhlawumbe ukuboni nojabulo kade sibaphakamisa emavikini adlule. Bama-qualified CAs manje. No-3 mhlawumbe senzele ukukhuthaza nama-student bethu ngoba sama-student. Umuntu ukhona. I know baningi abantu abafundile la eNingizimu. So uNkulunkulu uyasiza ukuthi sinama-student. Amen. Ukuthi azobonela kini akhuthale. Yezwakala leyo nto. And nami ngiyabona noma ngihamba la. Thana ngixoxela indaba. Hey, angithoba bazalwane. Ukuthi Amen. So ngani ngiyazithenya bazalwane uma kokwanye izinto ezinhle. I remember ngephasika edlule efika uThulas uthenge imoto iseqondini lapho abefundisi. Uthi hayi khatha ngikwazi ukuhamba fanele ngihambe namuhla ngiyethe kuyiBathithan kale kuwe. Ngize ngiyaphuma ngiyacela ke umongameli uthi baba ngisacela ukuphuma kunomzabane ongidingayo la ngaphandle. Kanti ikomiti sezophuma. Hayi kaphuma ngisahamba ngazele isibusiso semoto. Mama phuma befundisi bathi bani nje. Ngithanda ukuzalwa next year bazalwane. Amen. Another thing, akekho umuntu ovinjelwe ukuthi abe lapho phela. Ofuna ukusala eOrlando, ungamukelekile ukusala eOrlando bazalwane. Mangabe kusikwa isekhethi, umuntu uyavumela kuba ne-choice iyavumeleka. Akekho umuntu okuthiwa hayi khethile ukuba se-Randburg branch. Ngezwakala bazalwane. Nobani uzovumelekile bazozomengameli nabo ba-announce kahle ngasemthethweni manje ufuna ukusala eOrlando osafuna ukusala eOrlando nalapho kwamukelekile ukuba ukhonze eOrlando. Orlando kuseyikhaya lethu. I think iOrlando ikhipha amasekhethi amaningi bazalwane esibala eCentral, Hillbrow, Eaton, Palm Springs. So nathi Zakaria Zephapo no amasekhethi amaningi. So akekho umuntu bazalwane okudinga ukuthi azizwe ukuthi obengisafuna ukubasa eOrlando. Uma ufuna ukubasa eOrlando nalapho akufuni imali ezwakala ngeke imali because eOrlando kusesekhaya basifunisa bazalwane njengoba sifunda siba badala kuzoba lula nokusebenza uma sesisekele. Amen. Asithatheni amaBhayibheli ethu sivule incwadi ngifuna sibeke izandla kwabagulayo. Mina anginamandla bazalwane kodwa yini engizothandazela abantu namhlanje. Ngibuyisela ke ukuze nami ngalowo ukuthi ngiyathandazela ukwenza uNkulunkulu nobani uNkulunkulu asebenzisa nobani. Ngizokhala lokho. Akekho umuntu onamandla nonodzoba udzobo lomphostoli. Unamandla kaNkulunkulu. Ngizokhala lokho ngisho. Nawe unamandla valele kuwe nobani unamandla valele kuwe. Amen. Lento afanele siyenze kube ngathi ingumkhothile. Hallelujah. Amen. Ile nto elimaza abafowethu abaningi la eShayeleni. Eyokuthi uNkulunkulu ake ngikwenzele kulo. Uma ifosholo lingakuphi umgodi olibiki, lingakuphi umgodi odinga. Angeke libambelele la eFikeni lithi ngiyabona umgodi ophethwe yini. Because kusuke kukhona olibambile ukuthi likwazi ukusebenza kube leyo mgodi. Into efanayo nathi thina zisebenze kaNkulunkulu. Asabekho manje sinabo uNkulunkulu osuke sisebenzisa kubonakala sekubonakala kuthola sharp leli lingaba sharp kodwa mangekho liphethe angeke kumbele. Ubona ukuthi sephekene
sefonwa bathi mawufuna ukubona i-1-on-1 sekuyabhupha ibali appointment imagine usibhupha ukuzobona kwakumbelazi mawusubuza ukuthi okay yini imfihlo yakho ngobusuku ngokugcwele nomkhulu kangaka no iningi labo yobazalwane sizothandaza ngiphathe amakhushini amaningi ukuthi uma ufile ngathi uqa uze ungakhathali nawo amakhushini awo amaningi because ufuna sithandaza. Amen. Esithi amakholwa athandazayo hhayi amakholwa wena inhliziyo yami ifuna ukuthi o-keyboard ufike late omunye akekho but akufanele sithi amakholwa ashisiswa insimbi. Akufanele sikhonekthe ngoba kukhale kamnandi. Akufanele sikhonekthe ngoba sifike emkhoneni kakhulu. Amen. Ya ukwazi umuzwa mayisekhona ungazi utshele kuthiwa phakamisizane nami sekhona hawu onjani ozozaziwa othile wena ungakamuthi fanele uyizwele wena ukuthi usephakathi kwethu yezoyabazalwane asimleni amabhayibheli ethu izakho konke ukuthi usevele wathatha itshumayela bali kushuthi uNkulunkulu ngempela ufuna ukukhuluma ngize ngathi ngiyivala ukuthandaza uma ngizothatha itshumayela semdlanile ngifijile nje kabele yathatha sifunde Zaga chapter 3 verse 5 and 6. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Angisema ntumaye kwethu lokufunda. Basi uzovala impela lokuthandaza yangimaza. I'm joking. Asayitholile ifundo. Ufuna abantu ukuyifunda ngaleli lami bazalwane ukuze likhambisene. Khona ikhwethe English. In English, yes. Trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. Verse 6. In all your ways acknowledge him, and he will make straight your paths. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho unganciki kokwakho khona mazise yena ezindleleni zakho zonke uyakuqondisa imikhono yakho. Ethi leya shite fana okay ngicela nibe ngibambela uMark chapter 9 verse 23. Mark chapter 9 verse 23. Mphethe amaningi amabili Abukuche Amen. Jesus.
naye into bazalwane ngifuna sikhulume ngayo. Abaqala ukubona ngishumayela nami ngiyavutha namuhla ngikhe futhi ngiphansi na. But uma iBhayibheli lithi themba kuJehova unganciki kokwakho uqondo. You know, there are things ezithi makuthiwa lokhu uNkulunkulu engakwenza ibese ingqondo yakho iquestiona ukuthi kanjani. So uma kufanele uthembe kuNkulunkulu sibuyela kulelo verse ukuthi siyokuthi inhlaba aziphoseke azinqubuleke azimuve akuyikhambi sense ngokwengqondo akuyikhambi sense even geographically it doesn't make any sense. Ayikho inhlaba engasuka ingazange kwezidubula nabomatikani bazokho inhlabathi bayibeka kwenye indawo but ngokwezwi likaNkulunkulu ngokwezwi likaNkulunkulu lithi uNkulunkulu izwi lakhe lenza izinto ezingenzeki zenzeke things that are impossible ezigarantiwe ukuthi ngeke zenzeke but ngokukholwa lezi zinto zenzeka only if you believe, only if you have faith. Yazi ngingamthandazela umuntu namuhla nakusasa naphambi kwakusasa like uma yena engenako ukukholwa. IBhayibheli lithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo noma ingqondo yakho like unganciki nakancane kokwakho. Don't make sense entweni kaNkulunkulu. Don't even try to make sense entweni kaNkulunkulu ngoba ngeke uyithole. Impela kaNkulunkulu azikhambi sense even now. Abantu basabuza ukwenza kanjani uJesu engangena njani esibelethweni akuyikhambi sense. It's because abantu bafuna sense entweni kaNkulunkulu. Akuyikhambi sense kodwa kwenzeka. Namanje akuyikhambi sense into ifuna kuNkulunkulu ngoba enye into ifuna unawo amandla even financial okuyithenga but yenzeka kuNkulunkulu. No mina ngiyafakaza manje lokhu ngaregister ibhizinisi angazi how many years ago. It's only on Tuesday njengoba besingena ku-fasting la ngizobona ngifonelwa kuthiwa awulethe le bhizinisi yakho sibone ukuthi siyenzani. Sense kodwa kwenzekile. Njengoba uNkulunkulu azikhambi sense. Usufuna isense. Usufuna ukurizina. Usufuna ukuthola into ethile ukuthi ngizohlanganisa u1 no2. No bazalwane no. Yezwakala. Into ezoyenza la izobe ngathi nokusangana kancane ukuthi sifuna into engakaze zenzeke. Ya umuntu osebenzisa common sense ngathi siyahlala but siyazi ukuthi no uma iBhayibheli lithi themba kuNkulunkulu uthi mazise inaga wenza utshele yonke into ngawe utshele yonke into. It doesn't matter inkulu or injani as long as yaziwa nguye. The problem izinto zethu esifunayo even ama-promotion nanani sibatshela ama-manager nobangani singathi ithemba lethu ungumncane make wamtshela ubani no namhlanje siwafuna ama-promotion asiwafuni abantu abakhipha amabhuzoya phezulu sikhuluma izinto sifune phezulu abafuna ama-permanent job akunamafutha akunamanzi akunanex nofuna nomntwana ongasebenzi namuhla sizocela into ezingakhambi sense. Ngiyangizwa bazalwane. Cousin, bani namhlenze babiza ngamagama namuhla. So babiza ngamagama labekho. Sifuna ukubona amandla kaNkulunkulu. And siyamkholwa uNkulunkulu uzokwenza. Amen. Sakholwa. Amen. Mawufunda lokhu ifunde lezi yona sizothandaza ngayo. Mark chapter number 9. Take a look at Mark chapter 9, verse 23. And Jesus said to him,
uyathola igama elithi all. Ma izwi kaNkulunkulu lithi all things. All things. Musuku umlimi ethu uNkulunkulu. All things. Kodwa only if you believe. La uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, siyasazi isitori sala ubuya entabeni nabafundi bakhe uJohn noPeter, ufika ubona uEliya noMoses. Siyasazi leso story la lithi khona usobakhe wakhazimula. Mavesi angehla lithi mayebuya uJesu uyabatshela abafundi bakhe ukuthi nayixoxela umuntu lento until ngife ngivuke bese ngisuswa kini seningafakaza ukuthi sike sabonana noMoses noEliya. Uyayizwa lento ekhanda isense. But lithi ke Bible abafundi abawuthi yabahlula ukuyibamba lento. Ukuthi noma khona into engakhanda isense ukuthi besinoEliya noMoses. So lithi besaphikisana ngalento kwenzeke kanjani baphelelele. Lithi kwezwa abantu abathile bazibona sebekhaphe isixuku bazalwane. Now esixukwini lestory ngiyasithanda bazalwane bese. Esixukwini bese lithi bantu abebona ukuthi abantu sebebalalela bazama ukushintsha istori, bazama ukuyishintsha lento ukuthi bengasaqhubeki bekhulume ngesimanga esenzeke entabeni. Now iBhayibheli lithi kusenjalo kwakhala umuntu ozwe isimanga sixoxwa ngabafundi hayi uJesu. Wathi ndinendodana ehlushwa ukufufunyana. Now that is sendolo into enkulu kangaka. Nginendodana ehlushwa ukufufunyana. Now lithi iBhayibheli uJesu ufika lapho kuleso siphithiphithi besebengukiwe. Lo baba uthi uJesu abafundi bakhe sengena bazama abafundi bakho bayahileka kuselapha lesifo. Umntwana wami uhlushwa ukufufunyana elimphose emlilweni limphose emanzini. Now uJesu uthi no, akuzona zonke izifo noma kona wonke amadimoni angathandazelwe khona. Ukhona adinga umthandazo ukuzila ukudla. So now sizilile ukudla sifuna nalawo-ke. Nalawo-ke angaphumile ngoba sizilile ukudla. Njengokusho kukaJesu. Aphile nawo, awese nawo. Because sizilele ukudla. In other words, akukho. All things sizokwenzeka. Ngoba silandelile yonke into ethiwa siyenze. Thank you, Lord. Uthi uJesu wathi labo umhlobo udinga ukuzila ukudla nokuthanda ngithi-ke mina namhlanje sizilele. Ziphi lezi zinto? Now lithi iBhayibheli uthi uJesu ke uthi no, kodwa okholwayo uma wena uyakholwa i-trick le ngizomthandazela umntwana wakho kodwa wena uma uyakholwa. Bekuthi lithi lelani uJesu wayesethi kuye uma unamandla I don't know uthi konke kungenzeka kokholwayo. Mina ngithi kuwe uma ukholwa, ukholwa kwakho unga-activate amandla kuwe. Now lithi iBhayibheli le ndoda yathi ngiyakholwa kodwa siza ukungakholwa kwakho. Ayisayikhandi isense le. But this man wathi Nkosi ngiyakholwa kodwa siza ukungakholwa kwakho. In other words, ukholwa kwakhe bekulimited. Akusikho okukwazi ukumdlulisa esimweni abhekene naso. In other words, yazi ngiyakholwa kodwa ukukholwa kwami ngibuye nama-doubts. Ongibuye ngikuba ngoba ubengakwazi ukuthi size ikuphi ukukholwa athola khona mayebuye yena futhi akusizi ukungakholwa kwakhe. Into engikhuluma naye la nje ukuthi Yesu uyakholwa kodwa in other words ubuye i-question into ngamasifakamente sibili yazi. Mhlawumbe i-question into kaNkulunkulu ukuthi ayikanjani. uNkulunkulu akasize lokho kungakholwa kwakho. uNkulunkulu akasize leyo doubt yakho namuhla. Sisathandaza, sisazothandaza, all things are possible. Zonke izinto ayinamandla sizikumemeza ngizobeka ngisanda phezu kwekhanda lakho uNkulunkulu ophilisayo. Noma isiphi isimo
abane-skill. Amandla angawa. Oh,
Mina ngiyazi mina sithandazelana. Wena ungengazi but unamandla ethu sisonke. Hallelujah. Oh Jesus. Zolulela izandla zethu ngesonke kuye. Amen. Sifuna ukubona ukuthi ubani omkhulu namhlanje phakathi kaNkulunkulu okhonzwa yithi. uNkulunkulu okhobiza izandla. Kunezinto eziningi bazabanye nasesikoleni khona ezinye zezimana nasekhaya khona izinto ezikhona. Amen. Khaya kibo uyedwa umzalwane. Amen. Ukuba khona lenyangeni emadlozini ezazumeni kuyo yonke into but yena ungowethu sinaye la. And asifuni aze ayokhothama kwamanye ama-altars ngoba yena ungumzalwane. Amen. Nasiyale yonke imimoya nama-attacks abhekiswa kuye nayo yonke ezinye izimpi usathana akaziphonse endleleni yakhe. Amen. Nezinto ey'phose ebusuku ey'lethwe ebusukelele nezimpi akahlangabezana nazo empilweni yonke ijeni yakhe inezinto ey'ningi bazalwane. Kodwa ngalo mthandazo wakho namhlanje Sathane namadimoni akhe ney'nkosi zakhe zobumnyama othi olosha iy'nkundulu nonke igijime ekhaya kubo amandla obumnyama angabalalisi. There is a house kuwo okungangenwa kuyo okungalalwa kuyo ngenxa yokuthi usathane udalela kuyo. Namhlanje sizobonga bazalwane, sizodubula leyo namhlanje sizolala kuyo. Ayikho imbongo ezilaba kithi yokusizi phakeme. Kama ndibona lapha leyanto engena njalo ebusukwini yo-operator leya room. Namhlanje umoya omubi uyathutha lapho bakhona. Uyahamba uvela lapho bakhona. Yonke imimoya esaround umuzwa kaKhoza in the name of Jesus Christ.
right sisemthandazweni. Ngesikhulu lento yethu siyashimeza abantu bazalwane. Silanda abantu kanti kwayinathi sikakakholwa yilento esithi siyile. Uma into yethu isebenzele izomele siyobabisa abantu ukuthi aningaqale nize. Yes, practice ukuthi into esiyicela kuNkulunkulu yenzeke. Amen. So mfisa ngabe imikhohlanayo at least ngabuka ofesikume siyathandaza bazalwane ngiyacela sesiyaqeda item yokugcina noba lesibona kunye special item bazalwane sesiyaqeda kodwa nginalento ukuthi bonke nabanye abakhona lasibafake abafuna umsebenzi abafuna yes Lord. Yeah, Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, that you say come in Thank you, Lord. Hallelujah. Asfonge fasting seminario bazalwane nani yakungabanya bazalwane baqale nathi kusuka Monday
bahamba bakhathale endleleni. Ngathi mina phela ushaya intambo. Bona ngiyabonga bazalwane. Nikhani ngiyobreak noma ngisukana. Bona ngizwile nami amandla. Ngani ngifakaze okuningi engakubi. Yenzela ngesikhathi sizongena singaphuzi namanzi. Into zethu isemthandazweni bazalwane. You know, ilento efana nejim uba nabajimayo yazi kungela uya ibody builder ibiza. You know, ayikho into enesidinga njengomjini. Kodwa unomphumela njani? Yabo akuzenzakaleli nje ukuthi ube naleya body le ube ne-six pack njengami. Kodwa kudinga usebenze kanjalo ngempilo yethu bazalwane, ayizenzakaleli ukuthi sibe kuleya level yakamuntu ngaphandle kokuthandaza. Noma kubuhlungu sizomfunda, sizomjwayela, sizoqala ngo-one day ongenamanzi ongenamix size sikhululwe ngo-6. And ungamvumeli usathane akutshela ukuthi usuyafa manje. Ngamfaka for 7 days angifile ngiyaphila. Ngisho ukufaka nje iswidi emlonyeni, angaze ngifake nje iswidi emlonyeni. Angifaka ngiyaphila. So uma sifasile one day usathane ngabo-12 bathi ngeke ufike kuwena. Phuthuma uyobuza amanzi amanga. Uyazi ukuthi khona into ezenzakalayo spiritual. Amen. You know, omunye sesiqedile bazalwane hayi ngiyangazi la. Omunye umfundisi yeza bazalwane ngangena into emihle. Njengoba wathi kufastiwe. Wafasta kanti uzotshontsha ukudla. Mafika onkozeni nathi kuzovele kumanifest idimoni. Bathi uyathandazela ngathi khumbula wena wenzeni ngo-12. Uthe jina wathi wathefusati muntu. So, ngiyizwa nawe mina. Ngiyama-expose, you know, liyazi, masifastile, usathane ikhona nekhona. Ikhona nekhona nombala, uyazi ukuthi lokho fastile. Angibenzeleze mina ngithi ngo-Wednesday ngiyangena ngiyothenga amanzi. So, bengithenga something to drink, ibiwu-16 rand. So, esitolo babalekela ukungibuyisela ushintshi, banginikeza amaswidi ukuthi okay, bamba ngikhiphe u-20 rand. So banginika amaswidi khona ngizoba isiperana. Angithi ngivele umlomo ngiyawuza namsiyani wethu ngizomuntu. Mangiwathatha nje ngesandla, athi umoya ngcwele khumbula ukuthi ufasile wena. I think ngiwabonile khona sesendlini manje. Because usathane uyazi, uke wezwa khona ofaka ngamaswidi. Akuyikhandi sense ne. But ngenxa ukuthi usathane uyazi. Yazi uma fasting kuthiwa nomuntu omshana ukudla emsebenzini. Kimsi. Umuntu ongaphandle waphela ufike nesikhaftini esimangalisayo, ufike nesikhaftini esimangayo sithi athi awudli namuhla. Hallelujah. Bazalwane sesiqedile. Kodwa ngiyathanda labazalwane babonge uNkulunkulu bazalwane. Mhlawumbe nawe ukhona ufuna ukubonga singabi bade sithi nesibrief sibonge uNkulunkulu ngezikhathi mhlawumbe fasting khona into yakhe siqalele inyanga bazalwane. Ngiyaxolisa kakhulu isound ngijwayele ukufika ngo-8 la ngiconnect isound namuhla savaleleka sesangena la ngo-22 or 25 kodwa late kwayikhanya ngifuna isound ngapha nginamandla ngina-energy akhona ukwenza fast into ezithi ezinye ayikhali nami ngiphelelwe isineke amangayena ngazi kusuka mina engasakhali bazalwane ngiyangixolela izinto zethu azibanga ne-order ngama angithandi umuntu othanda kakhulu i-order. Amen. So ngiboni nojabulo nozanele ngibonga uNkulunkulu nemafushane bese siyapha nomunye bazalwane akekho engimvimbana. Amen. Ubese khona
ukuthi umfundisi ekhaya
ungafakazi usuyigamiphawu ukuthi ndawawa bakuthi uzobe sithi nakalizwa uthini nakalizwa uthini kanti nangabe sifakazi siyathi at the same time futhi sibeka ngathi ngoba ngempela izinto zemali la kulokhu phezulu so fakazi